Ya, wengcobo. Usukazolanda imali yakhe erent yini? Yazi khona into engayi-understand la. Yini kwenze njani? Yazi umuntu wami lo kade ehlala la kuwena. Ya. Ngimbambe nendoda endlini. Ya, ke Ngcobo. Yabona lo muntu wakho ngaze ngamxosha la ngoba ubeyashintsha amadoda wengcobo. Yingakho ngangibuza kuwena ukuthi ene umalume wakhe yini? Ingoba ngangibona izinto ayizenza la. Hey. Yazi ngizothatha isibhamu ngibulala umuntu. Hayibo. Wengcobo. Serious. Uzobulala umuntu kwanti hayi abantu. Oh, ufuna ngibulala umuntu wami phela. Hayi babulale babulale Ngcobo. Babulale Ngcobo. Kona kuzophela ubufebe. Awu, ngaze ngajabula wema. Awenze njalo weNgcobo. Babulale nje bonke. Khona kuzophela ubufebe. Ha, Ufuna hey ukungibhubhisa hey, ke. ngaze ngajabula wena. Yawu, sithandwa sami. Hayi angazi-ke siyaphuza-ke namhlanje. Siyakhala. Injalo nje. Guys, mina nje into engayisho ngiyajabula ukuthi ngifikile la ngizobungaza nami ephathini. So nje uNkulunkulu abe nani sijabulile. Kuzonele ziphuzo-ke kodwa angithandi ukuthi niphuze ningakadli. So i-cooler box sohamba nje nama-ice sokulanda thina sobe sesilungisa inyama-ke. Akumele niphuze ningadlile. So ngiyabonga izandla yidlula ikhanda. Mabhiza. Yona yesi. Jabulile nje, jabulile kakhulu. Hayi ziyakhala. Ziyakhala. Ayikhala. Ziyakhala. Ayikhala. Ayikhala. Amen. Bafana, yeah. Ayikhali. Amen, amen, amen. Lana nje Oh, Uyofaka ama-ice. ya sifaka ama-ice nje kube nice. Mama, ngifuna kakhulu yes. Ithemba lami. Sengiyabuya. So, Yo, check. Sithandwa sami sengiyabuya. Kudala ngahamba, kudala wangikhumbula nenhliziyo seyathamba. Into engikukhumbulayo ile smile osibulalayo. Sohlezi ngithela amanzi kubo. Kwenzakalani lana? Intuthu engaka? Kwenze njani ma? Hayibo Peti, ingoba ungaboni. Intuthu igcwele indlu lana ngikwazi ngisho ukwenzani impahla zami engizoyigqoka. Oh, ngiyakuzwa. Kodwa mina ke engizokutshela kona ke ma. Intuthu ngizoyiphephetha lapha endlini, yes. Okokuqala futhi bengihlushwa wena ngizohlushwa umastende mina. Ngiyarenta. Njengobani ongarenti ngoba siyarenta sonke. Sonke siyarenta hayibo ngeke ngizwe ngawe mina. Mothi niyarenta la, sonke siyarenta la, yabo. Ubenicela kahle njengoba ngila endlini ngilalele wena usukhuluma ukweyisa manje. Ngiyarenta. Usuyeyisa ke Bala. mina. Sala Hey ngiyarenta. man, hey wendoda pho wena uyalwa yini pho? Mangile uzongenzani? Hayi hayi. Hayi bo. Uzongenzani? Lalela ba. Bayeke bayeke. Hayi ndoda mawulwa cha ukuthi uyalwa uze ngakumina manje. Bayeke Ukhombisa lo ohamba la uyadelela lo. Mina ngiyajabula. Lo uyadelela. Ya boss, ehlisa umoya. Makhuluma ukuthi siyarenta sonke siyarenta la. Yaxolisa, yaxolisa. Se, Ngizokuphuthuma mina we baba. manje. Yaxolisa. Khuza lo mfana ohamba naye. Ehlisa umoya phela. Lo mfana uchaza ukuthini manje Funa ukulwa uyarenta? nawe. Mina manje ngifuna inyama, ngifuna inyama niyezwa. Sifuna inyama yenu thina siyohamba soyithenga. Mawona, noma woza la inyama manje. abasiyifuna. Ayi nawe bheka Ngizonqobuza mina manje. Hey, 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 Ngizonqobuza baba mina samsodla inyama baba yabo siyakumema ephathini sodla inyama. Uzonqubuza. Wena uzonqubuza Ya mina. ngizokushaya uzongenzani? Woza la manje. Baba bayeke. Uzongenzani? Yabas, ngiyeke Abantu gazi lami. abaphuzile ngiyeke. baba Sambeni, bayeke bayeke. Mani. bayeke. sambeni, sambeni. Bayidake. Uzonqubuza. Kade umama emkhuza. Kade umama emkhuza la ngizokushaya. Ungaphela nabantu abadakiwe idakiwe nje lezi zinto. Sodla inyama mina. Zani. Manje ngifuna inyama ngishona sinike inyama. Sambeni sodla inyama. Manje ngifuna inyama. Sephathini Mhlawumbe siyajabula. ngilambile vele. Ey, samba. Namhlanje emini ngakubonanga so send i-SMS nxese kuseni angisafonanga indlela ongichaza ngayo indlela omuhle ngayo ikwenza ube othandekayo uwena ongibulalayo even kwi-funeral ekuzoba uwena okhulumayo. Sekwenzeka into lapha phela sakuxabana nabantu la esitendini. Yabo sibanga indaba yomlilo nje. Yabo. Azama ukungonela usuku lami. Yazi into ekumele ngiyenze konje ish. Gcine ngibamemile ukuthi abezodla la nathi inyama. Yazi ngizobabiza. Ngiyaboss, ngiyobabiza. Sengibe ngibeka la ukudla kwami. Yobiza labantu lapha vele bene ngaphenta u100 la esitendeni ocingweni. Funa zowaneka la manje. Ngiyobabiza. Angibabize abantu bakho laba. Ngifuna zowaneka la naye manje. Hey, kelwane lapho mapenti. Uzani sodla inyama la ubize nale ndoda yakho le ifuna ungishaya sodla inyama. Kodwa ninayo niyahala nina. Ey, bayahala vele. Kodwa phela ke ngeke phela ngibangezi vele bakhaliswe intuthu laba nje bafuna sibameme. Funa sibameme vele. Yeah. Avele ngaze nawe bikhumbula indoda yakho dayilungile phela mide leminyaka engiyihambile lingashoni ungafonile kodwa sengiyabuya konke sekuphelile abanomona sebephoxekile namhlanje uzolala ujabulile. Omakhelwane. Ah, sanibonani bo. Ngiyaphila. Hawu, siyabonga nifikile. Sethiwa sifike. Baby, ubaphakele nje. Kancane yazi. Sukuma mama, ubaphakele baby. Somzamele indawo yokuhlala, khululekani mani kanjalo nje. Ngihlala phansi masenidle ukudla. Amaplate asipheleleke la bafethu, ngcono nginifakele nobabili, ayikho inkinga. Ya wena mama, makuphela amaplate-ke ayikho into esizoyenza nathi. Abadle kulona leli lodwa, makugaphuzi phela ngithi. Yabo nje like Bayangicasula ngempela. Ya, sawubona. Siyaphila njani? Ngiyaphila wena Master. Awu, ngixoxela kwenzakalani? Hayi, basaqhubeka nendaba yephathi. Iyaqhubeka. Kodwa ayikho nje ngabhekisisa iphathi. Ila. Le nto le engakapheli. Hawu. Isaqhutsheka. Oh, okay, kulungile. Phela Master, imali yami phela Hayi Master. bo, ngizobe Imali yami. Wena Master ngiyakusiza ngangibhimpela unginikeze imali yami. Uyanike le mali abayifunayo wena manjena. Ungangitshela ingani manjena wena? Yini ungangitshela ukuthi imali phela? Ya. Hey, kunjena. Kunjena niyadla. Niyadla. Ngakhe. Hayi bakhululekile abantu. Kanjani nje? Wenziwa yini ungezwa wena? Wena wenziwa yini ungezwa wena? Ngakhe. Nimenyoba nina la. Nimenyoba. Nina la nimenyobani? Senizophatha amaphepha. Nizani uba yohleli dlani la. Angisoze ngifunde phansi. Angizokudla ke lokudla kuzodliwa yini? Buku usuyadla manje. Kuzodliwa yini? Lokudla kwenu. Uyadla manje, udla ukudla kwami. Nizonzani nina la? Ah, nawe. Nawe ngamela. Ya, ubani wena? Yini? Ubani onimemile ukuthi nizokwenza amaphathi la ekhaya ngaphandle komthetho kamastand? Kodwa bengeke nje ningafiki Master, ningafiki nje. Sisele nje. Bekufanele sifike phela ngoba sibona thina sekunyakaza la sekukhona shunqa nentuthu yonke into singatshelwanga so amastand ukuthi niyakhokha kusho lutho kodwa okusala fanele sihloniphe. Iphathi manizoyenza siyazi ukuthi iphathi nizoyenza. Hayi nivele niyenze nje ngokuthanda kwenu. Kusho ukuthi umuzi wenu ke phela lo. Thina selutho thina lekhaya. Ngathini kona ngale phathi ngisho ukuthi angiyifuni. Ah, Master kodwa. Lalela la wena ngisho ukuthi angiyifuni le phathi wena vuka. Vuka man, vuka ngisho ukuthi le phathi angiyifuni. Angishongo. Master ngiyajabula nje. Ujabula ngisho ukuthi oyenze jointini. Ah, Master. Ubani uthe yenza la le phathi? Udla ukudla kwami. Lalela la wena uzohamba la ngoba ukuthi. Hayi. Yey wena, yey wephethi. Unyambose lokuvumelile. Uvunyelwa unyambose? Ngiyena unyambose. Ubani? Mina. Wephethi. Uzongiqoqela imithwalo yakho uhambe uyangizwa ngithini? Sazoxoxa. Nobani? Master, dlisa umoya. Hey wena. My love, my love, my love. Unjani? Ngiyaphila nje kodwa ngiphile kahle. Ngiyazi Nkosi yami ukuthi ngonile. Ngiyalibona futhi iphutha lami ukuthi into eyasuke lo liyasuku isiphithiphithi nje engasazi nami ukuthi kwakwenzakaleni. Loya muntu wafika lapha mina ngangalindele ukuthi uzofika. Akwazi umtshotho ongalindele ukuthi lamuntu uzofika endlini ekubeni nibizana ngo baby baby baby. Angiphiki phela kwaba kanjalo kwabuka kanjalo kodwa akukho kanjalo njengoba ngikutshela. Kodwa cabanga ukuthi mina impilo yami wacishwa wayifaka engcupheni nganani because la muntu wayecishwa ungibulala lapha. Uyacabanga lokho? Ya kona lokho ngiyakubona futhi iphutha lami ngiyalibona kodwa njengoba ngize la kuwena ngizoyithoba. Ngiyazi Nkosi yami uyahlanya yena ukuhlanya kodwa angeke aze ayenze into efana naleyo. And inkinga imoto yami ayingaphandle lapha. And la muntu mawukuthi wathatha inumber plate yemoto yami mhlawumbe uyangilandela nje manje angazi mina. Ngiyamazi yena uwuhlanya impela kodwa efana naleyo angiyazi ayenze. Angithi mina ngiyasho ukuthi sengihlukene naye indaba yami naye ayisekho. Manje uzobe sekulandelelani pho? Imali ungitshele kahle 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 unamadoda amangaki vele? Hayibo uqhamuka phi lo mbuzo? Ngifuna ukwazi ukuthi ngempela ngempela unamadoda amangaki. Njengoba ngisho ukuthi indaba yami naye ayisekho, njengamanje sikhuluma into yami nawe la. Angithandi ukulahlelwa uwena. Yabo, njengoba ngize kuwena ngizoyithoba, ingoba ngiyazi ukuthi umuntu o-right. Asiyeke indaba yaloluya hlanya leya. Angisilapho. Khuluma mina nawe. Ngiyacela abantu ukuthi ungizwe. Yazi, mina engingakusho ukuthi awulungise iy'nkinga zakho, ulungise iy'ndlela zakho uma ukuthi ufuna into yami nawe iqhubeke kahle. Ngiyakuzwa. Futhi ngibonga ukuthi ungihloniphe ufike nje njengoba beyicelile isikhathi sakho namhlanje. Yize bengingathembi ukuthi uzofika. Ngiyabonga kodwa ukuthi ungihloniphe. Angeke ngithe ngizobona ukuthi ngimisa kanjani ngikhulume naye. Ngizobuyela kuwena. Ngizozwa nawe mina. Ngibe right. Awukhululeke, uyazi nje. Uyazi yonke into yakho. Yonke into yakho, sithando sami. Okay, Funa usebenza. ukuzwa lutho. Into ebhedayo, okay? Okay, got it. Okay. Usebenza kahle, uphathe kahle. Bazoshaya zonke, bazoshaya zonke bo, sonke iphelele. Bazoshaya zonke bo, asiphelele. Waze wamuhle, wamuhle, waze wamuhle, wamuhle. Ngiyakutshela ngithi ngifuna ukuhamba ngiphethwe ikhanda. Wena-ke nalo mama wakho naye kasafuna ukudedela sekunamathele sithene. Baby ngiyasho hamba endlini ngizokufica endlini. Ngihambe kanjani ukuya endlini ngaphandle kwakho kanti mina ngize kubala? Iphathi kamngani wami ubhekisisa nje uyabona nawe. Ngihlanganaphi? Ngihlanganaphi? Njengoba ufuna lokhu kubambana naloya mama loya. Lo mama ngamenzani lo mama lo uma wami nje. Ngingakwazi yini wena? Ngingakwazi wena noma stand bakho? Awu musho usawusansemwa leyo ndlela. Okay, yazini siyeke indaba zoma stand. Ngicela samsendlini. Ah baby wena wenza sengathi manje uyaqala ufika kumina kodwa nje uyazi hlezi ufika la. Baby lalela khona into engiyidingayo yabo. So ngiyacela ngicela sendlini. Baby hamba endlini into oyifunayo uzofika uyithole endlini. Inkinga ayikho endlini. Khona into oyifunayo endlini kodwa futhi manje ayikho endlini. Awu baby ngiyacela sami. Baby ufunani khuluma. Basambe. Sajayiva mina lana uyangithatha sajayiva. Serious njengamanje. Yini oyifunayo? Basambe ubona indlela. Ah baby ufunani? Asambe uzobona indlela.